Whoa, oh, ah. Na, na, na. Uyabona uthando, uthando luhle. Ngizokuchazela, ngizokuchazela mina. Uyabona uthando, uthando luhle. Ngizokuchazela, ngizokuchazela mina. Ntombazana, mame. Ngizokuchazela, ngizokuchazela mina. Check. Yabona uthando luhle mozothanda umuntu okuthandayo. Dongekho perfect, akwenze lento ayifisayo. Nikhiphelana olusenhlizweni, ningabanaka abakhulumayo, ngoba isigcino ukuxabana kanti bona abaniqhathayo. Mamela ngikuchazela, inhliziyo inehlale sodwa. Once wacuphisa owesibili, nizoxabana nodwa. Ekugcineni kube nemigomo ezo-akhodwa. Ungikhohlise uthi angithanda, kunembeza kusala kodwa. So thanda umuntu oyedwa, umkhombise uthando nesimilo. Mobheka i-past, uthi lo bambe engangilifuna yilo. Nihlale phansi nobabili, niplane ngempilo, then sometimes nivala umnyango, heavy fighting ngamaphilo. Waqala walandela imali, ekugcineni uzosola. Mthando othandiweyo wakho noma esokola. Imvamisa kulaba imali igciwane uyalithola kade uchithele umuntu. Okay. Yeah, sure, my man. Hayi ngicela. Awusho ufisi ngani lapho, mfethu? Hayi awukahle, befuna ubheza kancane sishiwe le section yabo. Ya, into encane ufuna ukuyilanda. Ukhona vele? Ya, ngikhona mfethu, ngikhona. Awuzwakale vele la ngaphandle, cela kini. Hayi right, hayi ngiyaqhamuka khona manje. Ah, bese ngibambele u-Andisa, mfethu. Ubuhle bakho, ubuhle bakho ntombi, ubuhle bakho, ubuhle bakho ntombi. Khuza phela, khuza isoka lakho, khuza phela, khuza isoka lakho. Welixabane nami izolo, ngiphosa amehlo lapha kuwe, ngixabana nabo bonke abantu abancoma lobu buhle bakho. Awuzethembi, awuzethembi ngani ndoda? Ayizethembi, ayizethembi ngani ndoda? Hawu, njani mngani? Ngiyaphila. Ngiyaphila, hayi ngaze ngakulinda-ke bo, hayi shuthi uyizulu wena. Caba kuyena noma nomsebenzi wakho. Hayi ngemngane, sithi kumancane, yazi khona into engisayilungisa la efonini. Ubhizi ngani vele lapho? Ngisa-apply pha mngani, kade ngahlala bo ngoze ngigugele ekhaya. Ha. Wu, awu-apply girl, sofuca phambili, mina nje ngisabhizi ngempilo. Mesidla imali. Imali yanani fast? Yebo mngani. Wu, shame, awuyidla ntombo, mina ngikufica phambili, mina nje ngisa-enjoy life yami nje. Ukhuza phela ntombazane, ukhuza isoka lakho, ngoba licabanga ukuthi yilo lodwa elibona ubuhle lapha. Ayo my man. Awusoba lapha, mfethu. Ya. Hayi namhlanje sikade usemfuna Andisa, mfethu. Ushona kuyena. Ngeke mfethu, hawu singiyaxoxa mfethu, manje ngincane umngane wakhe ahamba naye mfethu, yazi. Hayi nako. Yazi usini mfethu? Vele ungiyele mfethu. Ufike usethe yonke into kaphile fast mfethu. La ngizofika nje sengiqedela yonke into adile. Lalela, hawu shame madodeni ke. Mana la ngiyabuya, mfethu. Showcase nje. Yiwe sithando sami, ngitshela iqiniso mntakwethu, ngabe khona yini lapho ekonakele khona? Yiwe sithando sami, ngitshela iqiniso mntakwethu, kukhona yini lapho ekonakele khona? Yo, hayi ungahambi. Oh, awuqonde ukuthi unotrash umshida wakho? Cha, kona ukuthi ngine-crush kuwena Khumbulani. And nje kade ngaba nayo. Hayi bo. Shiya lo mshida wami mfethu. Le nto oyishoyo angiyizwa kahle mina. Hey Shiyani mfethu, asihamba. Senithilo. Isini mfethu, isini le ngane. Hayi iyabheda le ngane mfethu, asazi. Sambe. Shout out to Nizi. Shona malanga shona, angafiki la ngiyakhona ma ngizofaka owokugcina umoya, kuyobonakala sekuqoqwa. Hey, shona malanga shona, angafiki la ngiyakhona ma ngizofaka owokugcina umoya, kuyobonakala. Mngani, awusenene Joseki. Hey mngani, uyazi ukuthi inyanga itshekile yo. Ayi ngiyangishana noma wakho mngani, ngeke bo. Hayi bo, kahle mngani yo. He? Awuze nazo. Wayenza-ke indaba izolo-ke nawe mngani. Hayi bo, kodwa mngani ungasangileleli ingane izolo. He, dade. Umuntu uyazenzela izinto. Kodwa nje mngani, yabo loya guy ngiyamfuna futhi ngizomthola. Ushilo nje ushanathi akakufuni njena. Manje uzomphoqa ukuthi athande ngani? Hayi bo mngani, relaxa ngaloyo, relaxa nje. Ngiyazi ukuthi leyo lento adesha ubeshiswa ubungane bakhe, angifuni, kodwa khona iqhinga enginalo. He, usuqale namaqhinga. Le qhinga nalo. Khululeka mngani, wena uzobona. Hayi, busiyangifihlela. Khululeka, okay mngani, ke yabo iqhinga likanje. Ushiyani noKhumbulani zokwenza baxabane mngani. Uzobona nje. Ah, ungayenzi lento mngani wami. Sazoshuba mngani. Ungayenzi leyo nto sisi. Ufuna ukuduma kabuhlungu? Hayi. Eh my man. Oya nayo la ifoni yakho bese ngicabanga ukuthi sigcwele. Hayi sigcwele sana. Manje awusho. Ugcina ucela uKhumbulana wenzeni? Khumbulani mfethu, ngimthume enganeni. Ngithahamba awuthi ngqumngqum nengane mfethu. Khumbulani uyabuya bakaza. Eh wafuna bhaka umjike. Cha hey yendoda hey. Yini wena kufa ungabhedamisele wena straight kule mali? Mfethu kodwa mfethu bengiyicabanga leyo nto. Ngiyicabanga ngani? Hayi mfethu ey. Ngiyayinqena mfethu le ngane kodwa bese ngike ngakucabanga lokho mfethu. Phela ngiyixwele leya ngane. Ngizokutshela mina vele nje uyotshela yona straight. Hey ndoda. Ay. Sawubona Andy. Hawu njani Shiya, ngiyaphila kodwa? Ngiyaphila, njani? Ngiyaphila. Sorry, sorry. Yebo. Angani noma uKhumbulani weseke wakuxoxelani ngalolu daba ngalala. Hayi ngeke, cha ubengakazi. Ngoba ngangikhona nje ngambona eza kuwena nafike naxoxa. Oh, wafike wangishela ke nje mina, ngamtshela ukuthi ngine-crush kuwena and wabedani wadini wahamba. Yazi sekuyayakha isense ngoba mina ngathi bengimbuza ukuthi utheni, wangibikela into engingazizwa nje kahle. Kodwa izwile nje le part lethi ngine-crush kuwena. Hey sorry, noma Wenzani sengathi wangishaya ngaphakathi, mhlawumbe yini iyazithandela nje. Cha uyakhala la unamba mfethu Shiyami. Yasho ukuthi wena mfethu wasaba ingane kanjani njani mfethu, mfethu umthita wami ngeke asabi mfethu ingane. Ya. Ah, bese indaba ezangane u-Andiswa. Leya ngane iyabheda nje. Awe mshida wami. Awu ehambani sicelo Hey mfethu. ugrand hamba. Hayi kumoja. Awuzima nje ukubingelela. Hayi ke yami uthi angikhulumi namagxoki ixoka wena. Ukuxoxa bani futhi manje? Xobani manje? Lo mfethu lo ngamthuma mfethu lapho khuluma no-Andiswa. Wafika wazenzela okwakho, wafika wayishela yena ingane. Ini? Angifuni nokuthi ukhulume wena. Wena uyixoki kabi wena, urubbish wena. Yo bese wazi ngibiza ngolwabishi. Uzokwenzani? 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 Imali. Imali, imali. Shiya. Ayingekho umlali bro. Ngicabanga ukushiya lapha singishiya namanzi lapha endishini zazoshaya isplash. Kodwa-ke kuleka lo daba lelinoshiyana ngizolulungisa bo wale nje ungasadi. All right mfethu. Noma ngabe into izolunga kanjani nje. Hayi kuleka kuleka amanzi amancane ngizoyilungisa ungasabi. Ah, okay, sure. Sharp sharp. Wow. Hello. Hawu mfethu ngishilo nje uselidokho mfethu ngizoyeza mfethu sokazi ngifise kuseni manje. Ayi yazi. Yazi le bhari mfethu vele izongiqeda ubuthongo. Kuseni manje. Cadolo la. Ngoma le ntoni la? Sawubona mngami. Hawu wami, ngicela ungiphendule nge-voice note, ngifuna ukuzwa i-voice yakho. Hawu Malindi wasonqaba yonke into manje. Hawu yini manje wavalelisa ngapha la saxoxa kahle. Awusho mfethu sishaphi kalo mngane wakho u-Andiswa noShiyana noKhumlani. Awukahle Malindi ngitshela sengathi kubulala nabantu nisole. Usho ukuthini? Inhliziyo iqoba amaphisi dem usuyaqeda ngama ngivele ngimuve on ngeke uphinde umtholo ofana nami. Art Slaves Entertainment. Wayuphula inhliziyo yami, wayuphula inhliziyo yami, wayuphula inhliziyo yami. Ngamba kwenzekani mkhaya? Imali uqhuba ikhasa phela indaba zakho. Lalela. Abo uMalindi ungitshele konke labo ngifuna into zamkeza ngcono ibhetani uyiyeke. Ah, le nje uMalindi. Sahlanganisa amakhanda bebengazi vele siyazi bheka kushintsha amaplani. Kanti ubani onkulunkulu bafana, kanti ubani abasungula abamise bestrati aha. Sahlanganisa amakhanda bebengazi vele siyazi manje kushintsha amaplani. Hello? Andiswa mfethu lapha. Ah, okay, shesha mfethu, I can't wait to see you. Unkulunkulu bafana kanti obani abasungula bamise bestradi aha. Seja Fear me now no more, vele kudala sinibhekile nemlomo yene kudala sibekile lemgoho nisazokhasa ngedot iqale underground siphemba amakhono and manje sesiphephela late top ikhanda le-helicopter phela iqale sibeke isenti kulesigoqogoqo sithema sikhendla inamba sezaxega. Unjani Sandeka? Ngiyaphila, unjani? Hayi, nami ngiyaphila. Shiyami. Sacela ngiphe imizuzwana nje isikhathi sakho, ngeke ngibe mude. Kuthiwa manje khona engisamlindile kodwa hawu ngahlala sixoxe. Khuluma nami. So mfethu sekunesikhathi nje ngizama ukukhombisa indlela engizizwa ngayo, kodwa-ke ngathi awuboni, ngakho ngithatha isinqumo sokuthi ngivele ngikutshele. Uqonda ukuthini? Ethi mina sekunesikhathi nje ngazithanda. Hayibo, hayibo, hayibo. Nami engingafika u-Andiswa lo ngimlindile la. Ngenze kokunye, ngikayijabulela leyo nto neze. Ukuthi angifice ngime nomuntu wesifazane kanje. Sekabe usuzongikhulumela okunye nje engingakuzwa. Cha, kodwa nami bengisho into engiyizwayo nje ngaphakathi. Hayi, hayi kabi nje ngisacela ungishiye. Hayi kabi. Usuyosala kahle. Ube right. Sisinyana? Yazi nginomkhuhlane, ngifuna ukuthelela. Hayi, sorry, uzoba right mntwana. Ya, ngithemba kanjalo. Manje awuphethe lutho nje. Hawu, indoda enjani ezuzobona umuntu ayingaphethe lutho, uhamba nje lenisizana. Hawu, phela kusabheda ngasemasentini. Pho manje bungibizelani? Hawu, just to see you and to cuddle you. Awe, Chief. Hamba. Utrend. Engibonga ukuthi ufike la uthanda. Hey, hey, inkinga. Ya, mfethu ngifuna sixoxe ngalo daba leni xabana kona ngokhumlana yabo. Hayi ngeke mfethu, hayi asivele singayixoxi nje le mfethu, angisanda ukukhuluma ngayo. Ngicetula umoya. Kodwa kusala bro. Hayi bo, bro ba, bro wakho, hayi wami. Hayi mamela bro wami. Nale ngane le yakhona le Andis idlala ngawe. And wo. Asiqale mama. Kahle kahle wena umthetho wakho senihlangene noKhumbulani. Ngendaba yokuxabanisa mina no-Andis. No, mamela bro wami bro. Ngithatha ukubheka u-Andis la khona udlala ngami. Kukhona ubufakazi obuncane ukuthi uKhumbulani umsulwa kule ndawo. And ngisanganela wena ayikho nje. Hawu. Aweshiya. Hayi. Want to let me in? Lalela-ke sisi, angiyeni inyoka la ekhaya. Hawu mngane, ngiyaxolisa ngaphahluka kusicelo ngendaba. Kodwa phela ngizange ngitshele phela ngecebo lakho phela mngane. Oh, yes. Hawu mngane, ngiyaxolisa nje. Uyaxolisa. Hawu mngane, azange ngimtshele lutho uShiyani ube benokhumula, ngabe sebeyazi phela. Ngiyaxolisa mngane. Andi. Manje usika kangakanani ufuna kuxolela? Hawu mngane, ngingenza noma yini. Ngenza noma yini? Yes. Anything for my friend. Okay. Ngishaye. Hayi mngane. Mngani, ngithi ngishaye. Kodwa phela hhayi ebusweni mngani. Hhayi mngani uthi uyadlala. Mngani ngi-serious ngishaye. Ekuhamba kanjani sicela mfethu? Angithi wena noma amashiti exabene kanje. Ngazi wena umjita mfethu wavele wangilethela iy'tori engingazazi mfethu. Kanti wenzakala? Mamela-ke mjita wami. Wangithuma lo mjita ngaya kule ngane mfethu yabo. Ngalibeka udaba lakhe mfethu. Mese leya ngane ivele ingitshekisile mina mfethu. Ya. Ngavele ngasuka ngahamba-ke mfethu. Ngangibuza ukuthi ingane esizomtshela kanjani. Sure. Mhlawumbe naye u-Anderson mfethu into eyisese lapha kuyena siloshiyana. Ngimbuze ngalolu daba. Okay. Enje lenqakanqaka mfethu. Athi ushiyana ikhuluma usamdlela yena. Emva kwale nto eyenze edrambini, uthi ushiyana wabuka azomshela. Wasemtshela yena ukuthi uthanda yena. Eh. Uthi ushiyana wavele wadina kakhulu. Yena bese kuzomela enyangeni. Lengane iyasola manje ukuthi lo mjita uyibambe ngomuthi. And okuwesi mfethu. Uthi ushiyana uyamshaya. Kodwa ngiyasola mfethu. Lo mjita indlela asayiyona. Kodwa kwelinye uhlangothi mfethu mjita wami ngeke ayenze ukuthi le nto kushaya intombazane. Unyake bonawe oh. Hayi wena nje mngani. Kodwa nje nawe ngathi khona isibhongo kade ususikhipha nje. Awusho-ke mngani, iplani yakho isazosebenza kodwa. Angazi, ongwezela usebuyami. Kodwa kwasami mina ngisalila yakho. Avuze uyibambana. Asithembe kanjalo. Ya kunjalo-ke mfethu. Eyi, yazi ukuthi yasho mina lento esho manje. Isayedwa isenzi makusho kanje. Wathini ke futhi lo? Kumele ngikutshele. Bona kancane cha. Andiswa. Hello? Usinjani? Angikuzwa kahle. Uzushiyana? Mana lapho ngiyeza manje manje. Oy. Hayibo, ubuqiniseni Andisa? Nami ngimfice sekunje wekhu mfethu. Hey, angisazi ngenze njani. Eyi, kodwa ubuke nje umuntu olimele. Hey, khu, ube ngibhonya umzimba wonke. Buka nje, buka. Kanti njani emhlabeni? Hey, uyabona nje khu, ngixoxe Andiswa akaphephile. Yabo since nje ehlala yedwa akaphephile neze sengiyasaba nje kwasanami. Now it's fine. Ngizomqapha u-Andiswa. Yabona nje lo Shani wakhona ekwazama ukusondela. Yabona Andiswa, funa wenze next protection. Ave ngimnyanya kabi umuntu ohlukumeza umuntu wesimame. Engathi nginganjalo ngempela bandla yazi. Hayi, Hola. hamba kanjani? Yini ke manje? Ya mfethu kube ngakulalela mfethu ngathi ungitshela ngo-Andisa mfethu. Usekwenzeni ke manje? Ngihlalele mfethu ekuseni mfethu ngiyavukela ngithi uthi ngi-check ibhelasi. Ufika mfethu kwibhelasi mfethu kune-message mfethu afika ngishiya nayo mfethu. Uthi yena mfethu indaba yami ayikho mfethu. Uyayibamba indaba lengane. Ngena. Unjani? Hawu ngiyaphila mngani. Ngiyaphila. Ngiyaphila nami. Ngiyaphila. Mngani sengizifikile phela sengijahe indaba zayizolo. Hayi phela mngani ave uthanda kodwa indaba. Hayi nawe phela ngona mavuyi ngwenya ugcina umtholile ukukhumbulana nto mfana. Hey mngani nje futhi sekuyalunga-ke nje. Hawu ugcine njani nikhumbulana? Ulalela mngani ebingeke utata ezoyenza. Unamanga. Ngiyakutshela mngani and that guy he's an animal in bed ngiyakutshela ngengeresh. Hawu ushiyane na? Mngani, khohlwa nje iloyo and nje loya ngimbhalela imeseji ekuseni ngathi nje okwami naye sekuphelile. Oh, phuwa. Shiyani manje uzonza ngani? Mngani, yabona-ke nje loyo awumbeke eceleni. And mngani khona icebo enginalo yazi. Cela ukubela indaba. Mngani, yabo wena uthi ngikutshela ukukhumbulani ingakafiki. Wena mngani uzofona uzenze isangoma sami. Hayi. Eyi ayibamba indaba le ngane. Ngathi ngipetula umoya. Hawe, bashilo into ukuthola la. Yini futhi manje? Ngazi nesibindi wena. Kahle kahle wena no-Andiswa you deserve each other. Oh ya, iyona into esibhonye ingane ngoba isithanda mina, eh? Wo wo wo. Yeah. Wo. Into kwenzeke njani? Lo usho u-Andiswa izolo mfethu. Njengoba kade nginawe mfethu ngisuka ngiphuthume mfethu. Hayi bo. Woza la futhi. Ungazi kanjani leyo nto? Ungazi kanjani leyo nto? Hlaleni ushiyana ukuthi uthini. Mlalele namanga lenze washo. Othi ngami, ngicela uphinde usondele u-Andiswa. Umuntu uzoboshwa manje. Kanti umshaye ngempela mina lena. Wayibuza kanjani ukuthi leyo nto? Kodwa ke kuleka. Lento le izoyilungisa. Wena letha la ifoni yakho i-onise. Izosiza ngani leyo nto? Yenza lento engikutshelayo. Yazi usindela usicela. Ubani? Le nje ushiyani. Hawu. Yebo sawubona. Yebo makhosi. Yebo ukhona. Cela ubaba. Ubani okhulumisa naye? Hello? Thokoza mfokaSibisi. Kodwa wenziwa yini ukuthi uyekelele u-Andiswa achithe afele ezandleni zikhohlakala kodwa? Ewu makhosi, kwangasiyo inhloso yami. Angimkholanga isuka nje ngenxa yezimo ezithize. Ngiyezwa. Uyabona le ntando yami ayifake ku-Andiswa yimi ayisuse ngemithi bandla shame. Ngamtshela no-Andiswa ukuthi into engamsiza ukuba yena Andiswa abe budlelwane nomuntu amthanda ngokweqiniso. Engakubani loyo? Hhayi ke, amhlangene usungabuza yini lo. Thina into engakusiza kule ntando kufaka yomshiyana ukuze usanda nomuntu othanda ngokweqiniso. Angini uyazi-ke mina ukuthi ngifila wena nje. Ya, eish. Ungithandile, yebo ngiyathanda, yebo ngiyathanda, ngikuphoxile. Manje mfethu sicela uyeza mfethu khumbula nje ubade umbize. Ya Pram uyeza lokho sekunesikhashanyana nje kade ngimfonelile. Ngicabanga ukuthi nje manje mhlawumbe usela endlini, mhlawumbe usezongena nje la endlini ngoba kunesikhashanyana. Oh nawo. Awunawo. Ngathi ngihambe. Hayi mabra wami. Angeke wakuhlala lo mjida mina. Ey. Ey. Khumbulani mfethu. Ya mfethu mhlawumbe uthi ke mhlawumbe ungikhole mfethu. Kodwa mfethu cela unginike umzuzwana mfethu. Ngisukuprove ukuthi u-Andiswa kahle kahle udlala ngathi mfethu. Uyadlala lo mngane mfethu. Ufuna ukuprove amanga? Cha, yiye mabra wami. Ukhona ufakazi obushoyo ukuthi ushiyana umsula kuyena. Wena hlala phansi ngikubonise. Sengizohlala yona sicela, sizohlonipha wena mfethu. Ake sibone. Sixoxele. Yini mngani, kwangathi awukho right, kwenze njani? Hey mngani. Ngike ngagula nje last week. Ngadecide ukuthi ngihambe ngiye clinic for i-check up. Mangithi ngiyabheka. Mngani, ngi-pregnant. Hayi, wothi uyadlala. Mngani, ngiyafisa ukube ngazuthi ngiyadlala nami. Hayi bo mngani. Eyaba ingane. Mngani, ngiyafisa ukwazi nami ukuthi eyaba. Akugcinanga-ke lapho my man. Ubuye wathena uthanda ukushiya. Wena nje uzomosha uthando lwakhe. Futhi uMalindi ubuye waphahluka ngalolu daba. Yize engakukhiphanga konke engikhumbula akusho, wathena udabukela ushiyana ngoba uyena ozolimala kukho konke akwenzayo. Shuthi sonke lesikhathi mfethu u-Andiswa bedlala ngathi. Ngoba nakhe edinga ukukhumbulani. Umuntu waze waphenduka inyoni yothando. Engalisho liphinde lelo mfethu. Yabo shiya mfethu, cela ungixolele. Nami ngicela ungixolele mfethu Khumbulani. Nazo. Shake on it. Mfethu. Yazini mfethu, xa singaphinde sivune umuntu wesifazane angene phakathi kwethu mfethu. Hayi ngiyavumelana nawe mfethu. Ayi, Machies. Ngoba ngathi ukiti setrend. Asingishiye sashaya amabheya bhaya. Hayi mfethu, yabo ngapho soshaya amabheya mfethu. Mina ngibona sivele sekuyena lo Andiswa khona mfethu. Sijwayela kabi phela mfethu. Ya uqinisile. Yabona engani sijwayela kabi ngempela. Asihamba sekhona mfethu. Ayibo, yebo lo. Ningayenzi phela mfethu into ezonibophisa. Nisheshe futhi bafethu gome kabi. Yawe, indaba ngesilimo. Okwami nawe kuphelile. Ya, mtshele bro, mtshele. Lalelani, ngokhumlani mina. Ye angihlangene ukuthi uba bhuti. Umngane wami une stress, sanele lesanaso. Qala umngane wami ukwesinye isimo. Simo sani leso? He, oyedwa wenu. Umpregnant sin uzoba ubaba nje soon. Ukuthi ubanike asazi. Eh? Uthi uyangithanda, Art Sleeps Entertainment. uthi uyangidinga. Ungangithandi ngothando lwayizolo namaphutha, ngicela ungithande ngolwamanje so baby wami buya. Wamela, oh. Sengiphenduke inyoni yothando kulolu thando, bayangihleka bonke abantu, ngicela uthande kimi. Wamela, oh. Sengiphenduke inkonjane ntombe, sengidizele sibe nawubone, sengilale emakwanini, ngifuna imfudumalo nje, ngifuna imfudumalo nje. Unyawo laphumula, unyawo laphumula, kunini ngehla nginyuka nje. Wentombi yami ukuphi na? Noma ngabona ngicela uxolo Ngawushela mawethu muhle, kanti angazi wena unjena. Ngawushela mawethu muhle, kanti angazi wena unjena. Awubheka amaphikane, senginyoni. Awunanga amaphikane, senginyoni. Ungangithandi ngothando lwayizolo namaphutha, ngicela ungithande ngolwamanje so baby wami buya. Wamela, oh. Sengiphenduke inyoni yothando kulolu thando, bayangihleka bonke abantu, ngicela uthande kimi. Oba nobaba wayengeke ayivumele indaba, manje ngiswele isiphiko, sengiphenduke inyoni yothando. Oba nobaba wayengeke ayivumele indaba, manje ngiswele isiphiko. Ungangithandi ngothando lwayizolo namaphutha, ngicela ungithande ngolwamanje nje. Baby wami buya, mamela, oh. Sengiphenduke inyoni yothando, kulolu thando bayangihleka bonke abantu, ngicela uthembeke kimi. Mamela, oh. Sekuphela inyanga angasamboni, abambonayo ukuthi akasakhoni nokuzenzisa. Angithi yena unothando oningi, undizela kude, ukhungathekile. Angithi uthando limbambile, ngimbonile emaphusheni, ubethanda mina kuphela. Okumangazayo, mehlezi sindawone ubefonela left and right. Okuhle bengisemathandweni, kodwa inhliziyo beyibalisa, ubengenaphutha kimi. Ukhumbule bengisemathandweni, wangenza inhlekisa, wangiphendula inyoni engenampiko. Namhlanje akusekho ukuchoma, sekuphela ukuzazi, inhliziyo ayiphakelwa, namanje sasho. Kanti angazi wena unjena, ngawushela ngoba ngithi umuhle. Kanti angazi wena unjena, ngawushela ngoba ngithi umuhle. Kanti angazi wena unjena, awubheka amaphikami sengiyinyoni, awunanga amaphikami sengiyinyoni. God's Slaves Entertainment.